Hayi mfana, uzomjwayela kabi ilo waseBrits. Mfowethu, hayi udala ngase ngibona ngaloya mfowethu. Azobe evale, kuzobe kuvalwe ngomuntu mfana. Ngeke mfana, ngizolinda phela kube ntambama, kube sebusuku. Ya, hayi ngiyabonga mntakamama. Lubhuze nje, lubhuze, lubhuze. Lalela-ke, engizokutshela khona mfana, kusasa nje ngizobe kuzosa ngidlala nje isiginci sami nesikhulu sika-24,000. Ngiyababhonya, ngizokutshela ekuseni. Ngiyababhonya impela, ngifuna ukuthatha. Ya, kwahle wena. Hawu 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 hawu, phela ma ingawayeka we ye. Hawu, komeleke nomculo nkosi yami, njengoba ngade ngikutshela nakhathi ke, uyabona mina ngezwa mina ukuthi ngonyaka ozayo abazi nokuthi bazocula bethini, uyabona. Uyayiqeda impela, nya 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 nya. Ya. Hayi, wenza kahle mntama, umnsizwa lo, hayi ukuthi kuyadlalwa. We nkosi yami. Hayi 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 hayi. Ya. Phansi imthwalo vesi. Hayi mntama, ngiyabonga. We nkosi yami. Hayi. We waze waphupha uNkulunkulu wami. Hey hey hey, uyiphuphisa phela lokho. Mayisethi impela uyeka uyikwasana okuthiwa awathi. Iyakho. Kakhulu kakhulu, kudala wena sikhulumisana nalo, sixoxa nalo futhi nalo. Kudala impela siyilungisa leyo nto leyo, khululeka. Ngiyabonga. Hayi ngiyabonga mntakamama. Ya. Ya. Yebo. Ngeke ngimyeke sidalo ke loyo. Hayi ngeke mfana. Ya. Ya. Kunjalo ngoba kunjalo wena, ngoba naye futhi sitshela khona lokhu ukuthi nami ngiyoshaya ingoma kuye, uyabona. Ngiyabonga Sikhokho. Kwahle wena, ngizange ngizwe. Hawu. Hayi. Hayi ngiyabonga mfana. Ya. Hayi mntama, ngiyabonga. Hayi wena khululeka impela, khululeka mntama. Hayi khona kuhle kakhulu, kuhle kakhulu. Cabanga nje mfowethu, njengoba ngikutshela ukuthi uzozwa kusasa ukuthi angizobashaya ngisho kulokho okuncane kwamahewu. Lesidingi sika 24,000, khululeka mfana, sihamba naso. Manje ngifuna ukubona ukuthi bazothini ke. Uyabo? Uyabo, uyabo futhi phela ngeke bevume phela, ngithi ngibafakela nemali. Ngeke bevume. Hayi ngiyabonga sikhokho sami. Hayi ngiyabonga, ngiyabonga mfowethu. Ngenza iyena le, lalela. Lale kumakeza ithi ngizoshana lo mfana lo lokho lo mfana lo mncane lo bantu lo. Nohamba nomzambiya ubani? Umsawawa. Hayi, ngizoyishaya naye mfana kuloko. Kakhulu. Kakhulu mfana, wangisendela nje message wena wazothuma nomzamo. Wathi abongitshela ukuthi umlandeli wami omkhulu kampela ngonyaka ozayo nje ngicela ukuthi ngamshiyi ngaphandle. Hayi, ngiyabonga mfana. Ngiyabonga sikhokho sami. Hayi futhi kulungile, ishayeke kusasa bese uyabuya mfana. Yey ndoda. Hayi ngiyabonga. Hayi ngiyabonga mfana, sidibane kusasa. Sho sikhokho sami.